Kubalekile ke uma kodwa wenzela umkhwenyana ukudla ukuhlolisisa ukuthi ke kunjani. Ngithi yabona ukubheka ukuthi kumfanele yini, ukubheka ukuthi kusesimene right ngoba uphakeli yena awuniki yena, unika lo wakulanda wakhethe emazweni akini wathi wozogana la ekhaya. Kodwa wena uzibonela uhlangana nomkhwenyana wakho kwa Shoprite uyozithengela okhara ema-island angithi kanti indlela yalo wena ozomgana owenza ukuthi nihlangane. Ngithi yabona abantu abaningi abashaya ke leyo nto ngicabanga ukuthi 95% yini khamba kube nenkinga ke emzini ingoba abantu kahle okuyibona esibathathela omakoti nabantu nini enibaganayo ababibike emshadweni. Angazi noma ngizwa yini. Ingakho uma uqeda ukunginika lokudla mina ngizobe sengithi asidleni makhehle. Awuhlala ungizwa. Angaze ngithi asidleni zalukwazi, ngihlala ngithi asidleni makhehle ngoba uphakela makhehle. Ukhona leli khehle oliphakelayo uma ungipha ukudla. Manje kuzoqhubeka ke kwande lokudla ngoba kudla umnikazi vele wena omgani. Angathi mina ngithola yini. Mina ngimgadele wena. Konke engikwenzayo mina kuwe ngikwenzela bani? Lona omgani. Uma wena uzongiphekela uthukuthela ucanula bani? Hayi mina. Uma wena uzoncisha mina ukudla ngoba uthi thina sixabene awuncishi mina uncisha yena. Mina ngaphuma ngihambe ngiyodla kwenye indawo. Kodwa igama lizosala ngawe. Yingakho ukubona ukuthi omakoti abaningi baba nenkinga. Bayagula. Ikhala keki. Ingoba bazitshela bona ukuthi baphanisha abantu babo kanti baphanisha abantu ababalandile ukuthi abazogana la ekhaya. Angithi uyabona into leyo. Mina mangasuke ngixabane nawe bese ngigijimisa ibala lonke la. Yingakho ngelilanga wakwafika lo yamuntu owafike wathi ubona izalukwazi seyithatha impahla iphume. Yakhumbula? Yini ayibona izalukwazi seyithatha impahla iphume. Ingoba uthi umkhwenyane wakhe wayenzani? Wayemshaya. Lalela. Uyabona into ayishaya bani? Izalukwazi ngoba uthi waziphupha zithini ngeke simele thina induku kabani? Kamkhwenyana. Kodwa bethu ushaya bani? Makoti wakhe. Manje ke izinto efanele siyibukeke lezo kube kuthiwa mhlawumbe kwakuvunyelwa anti lento efana nale ungathi uthi uyayipost ufundisa abantu bese kuthiwa violate ama guidelines kanti into efanele bayifunda ngoba amakoti bamanje from 2000 bona bayitshela ohani babo la akekho okucabangayo ukuthi akaganile nomuntu akekho okucabangayo ukuthi kahle la ekhaya ugane bani la ekhaya wena wahamba futhi bathenga ihembo uthenga ibhanja ngithi wakhunga ingilosi kabani kababa ongizala angazi uma uyangizwa yini uhlale wena umcabanga ngithi yilo nto efunekayo komakoti abayenzi bacabanga obani abakhwenyane ba mangibhedheya mina unofika wena ungithengele ufundise nomnakweni senibambisene bese ngithengela nobani nobaba ongizalayo namakhehla nowakhumbula ingoba ngiganela bo bantu kodwa manje akuzwakali kahle uma umuntu onganangqondo nomuntu ostabona yabona ngeke kungene kumuntu onjalo ngoba uzothi hayi mina ngashelelo cha kuxhunyaniswa yilo muntu ofuna ukugana. Ingakho uthola abantu kwesinye isikhathi ahlala bese kufika iphupho komunye uthi umkhulu wakhe uphi umakoti wakhe athi umuntu usahamba bese ethi hayi ngoba lokho wakho ngifuna wami. Izinto efanele sizifundise ke lezo esitshelwa zona nesizaziyo ukuthi lokudla ongipha kona awuphakeli mina. Mawuqala ukupheka ntambama hlabelela inhliziyo ihlambulule ungangiphekeli ucasukile ungangiphekeli ungagezile ungangiphekeli ugula angithi yabona ukhala ngoba uzobe uphekela bani amakhehla. Sengiyezwakala ukuthi nje mina uma ngikwenzela izinto angithi yabona angiqaphele ukuthi kunezalukwazi ezikuwe. Ingakho kuthiwa izalukwazi zithi mina ngumkhwenyane wazi. Ngiganwe mina ubani isalukwazi esithile esifika la ekhaya ngawe sekezwakala umkhwenyane wazi. Izinto ezinjalo ke ukuthi ngoba izwakali ke kule generation yamanje ngoba kuba ngathi mozobala kanjalo bese hawu kusho ukuthi baba usazogana kusho ukuthi baba usazoba noesingakho. Ingakho kugcina abantu onina bengababoni ngamaphupho ngoba bavala ukuthi kwenzeke lezo zinto ezibalekile emakhaya. Ngithi uyabona bengidlulisa lokho nje hayi kabi. Ingakho nokuzwa ngithi kwesinye isikhathi uma njoke bese nithi akekho omunye wasacima izandla zimbili bese ngithi awushem benziwa ukungazi ukuthi emhlabeni inqubo injani. So yangithola
hayi ngoba ngikhuluma ngoba yinto ekuyi-process noma into ekhona ukuthi ngizama ukukubonisa ukuthi imfundiso ihamba kanjani nokuthi uqonde nawe ukuthi ukuba khona kwakho la ekhaya ngobani ngoba ngizobheka mina isithando sakho unakekele mina kanti sekugula kimi lo muntu lona wena ongamnakile ubona mina ngihlala ngigula kanti kugula lo muntu wena ofana ngabe uyamnaka ongamnakile unake mina wena kanti mawuzongigeza lapha umscrap emuva kufanele ukuthi ngiyacela ke lo engimganila ngithi yabona ngimgeze ngoba konke kukimi ngiwumzukulu wakhe ngiwumntanakhe konke kukimi wena mawenza musukwenzela mina wothi wenzela lo kimi owalanda wena wakuletha la ekhaya siyibona ke impilo izoba njani ngeke uhlupheke ngeke ugule ohlezi right ezinye zeinduku okunye ukuhlupheka enibanakho okugula okunye ingoba nibanaka abantu elibaganile nibheke emehlweni labantu abaphilayo abaphambi kwenu fundise nginayo namhlanje uNkulunkulu ke malibonge izilaphi amen